Hi there, Sanbunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu ilana udaba oluvelayo kwinkundla zokuxhumana ukuthi umntwana lo kaMasawu oyi-stepson sababa uMseleku akaphathekile kahle ngendlela okukhulunywa ngayo ngoma wakhe u-late wife kababa uMseleku. So kunabantu-ke abathi lo mntwana lo ufuna ifame because uthanda nesithembu nabo babuyele no season 8 obaba uMseleku uke wamphosta-ke u-late wife khona manje nje show idlala. So into ejwayelekile ukuthi i-post yababa uMseleku ayenza manje ku-social media abantu bazoyinaka njengoba i-show isekhona ku-TV show bebe nezinto abazenzakalayo. Kunezinto ezenzakalayo, kuba nedrama eyenzeka ku-TV ngesikhathi eposta ababukela le TV show bayolandela ukuthi ukhuluma ngani comment section nje kuyaphithizela. So kuvela ukuthi-ke akajabulile hlampe ngezinye izinto ezikhulunywayo umfana-ke uLungelo lo stepson sababa uMseleku. Sengiphendula lento yokuthi ufuna ifame ngoba ukumazi kwethu okwami kuvele la ku-TV show ukuthi unkosikazi kababa uMseleku lo owadlula emhlabeni ube nengane okungayona kababa uMseleku. So sekufika isikhathi la uMakhumalo azohamba yombona khona, ila siqala khona-ke ukwazi ngaye nokumbona. Ayikho futhi into yokuthi njengoba evela iy'mpendulo ayifuna kwaba uMseleku ufuna imali or kunento yokuthi mhlambe inkulumo yakhe kwinto esiyizwile uveza ukuthi nje kunezinto afisa ukuyikhuluma nobaba uMseleku mayebona uMakhumalo. Mina-ke sengibuza-ke kulaba abathi-ke le ngane lena phela uMasawu unkosikazi kababa uMseleku wasuka acima kanjani kanjani, ufuna ukuvela ku-TV show sefuna ifame uyahlanya. Laba bahashi because umntwana lo okhalela ukuthi mhlampe indlela uma wakhe asevezwa ngayo akayithandi, noma izinto phela njengoba nje kuyi-TV show senza ama-reviews kanjena siba ne-view e-different yalento abasitshela yona because ukubamba indaba ixoxwa akusho ukuthi ngizoyi-understand-a njengale ndlela oyixoxa ngayo. Yena-ke into eshuthi akhalaza ngayo ukuthi ngesikhathi kuvela isithombe sikama wakhe kunezinto eziningi ey'shiwo abantu njengoba zikhona. Le season le ibe nento yokuthi abantu babuyisele emuva ukuthi lesi sithembu kanti sakheleke kanjani. Kwaba nama-questions avelayo-ke kubantu ababuka i-TV show. Ngapha into ebukeka ingaba simple noma phela kungekho ukulawula. Uma i-TV show i-on vele kunedrama ehamba ne-TV show, ne-post ezoba khona abantu banakile ngoba i-TV show bayayilandela. Yingakho-ke manje kuba sengathi angazi noma sizothi amabomu yini noma angazi nami because ubaba uMseleku umuntu omdala, naye bakhona abantu hlampe abadlulile emhlabeni empilweni yakhe wangazizwa kahle ngezinye izinto ezikhulunywa ngabo. Ngikuthathela blog i-episode baba uMseleku noMacele noThando. Wathi uMseleku uMacele akaphinde singane emuva because kunezinhlamba ezikhulunywe ugogo kaSneh ekhuluma ngogogo wakhe emdala emngaka yakho leya episode ubaba uMseleku, kodwa wayengaphathekile kahle ngezinto ezikhulunywe ngogogo wakhe ezikhulunywa yilona omunye umndeni. Kwaba yinto ukuthi ayipheleli ukuthi bebethini kodwa wathi bamthukile. Angithi siyabona ubaba uMseleku laphaya umdala usewubaba unalo mndeni, kodwa still izinto ezikhulunywe ngogogo ezikhulunywe kabi ngogogo wakhe ngoba eyigugu kuyena azimphathanga kahle. Yinto efanayo-ke nale eyenzeka kuLungelo ukuthi izinto ezikhulunywa ngoma wakhe
hhayi ukuthi mhlampe kwehliswa isithunzi sokuthi uwunkosikazi wakamseleki walotsholwa nani nani. Kumele uyibuke ngendlela ukuthi ingane le mhlampe engaphathekile kahle ukuthi sekunezinto ezi-edwayo. Njengoba sibuka i-TV show, angeke sithathe yonke into njengoba injalo sithi yiyo. Siyayibheka kwelinye icala, but manje umama lo ongasekho and ubuhlungu-ke bokushonelwa umzali angiboni ukuthi khona into edlula leyo, kakhulukazi makuwumama. Nanokuthi-ke manje usezogcwala la ey'nkundleni zokuxhumana kube ukuthi nje kuxoxa ngale ndlela okuxoxa ngayo. Yes, kwisho bamfakile abakamseleku ngoba eyingxenye yabo, kodwa manje ukuqhubeka kwe-TV show yabo njengoba iqhubeka ne-chaos, marobe ukuvela iy'thombe zakhe okuvela yena, le chaos nayo iyamnamathela, okusho ukuthi umntwana kumhlukumeza lapho. Also-ke lona othi akagane ini. We guys, yekani ukuba cruel, yekani ukwenza ngathi niyathakatha. Akekho umuntu ozoba na-60 or abe na-50 or abe na-45 umtshela ukuthi azizwe kanjani ngoma wakhe ongekho. Hhayi, nina yabo i-social media iyani-corrupt-a, inifundisa ukuthakatha ngezinto enizibhalayo. Ngoba manje leya post uma ngiyifunda inento yokuthi mhlambe sekune-perspective e-wrong, sekunesithombe sakhiwayo. Sakhiwa bani? Sakhiwa yithi bantu esingasazi i-full story ngoba sibambe ukuthi khona unkosikazi kaMseleki owavela kanje. Noma-ke i-TV show isinikile lokho, kodwa kuyazwela kumntwana okuwuma wakhe lo okukhulunywa ngayo. Wena yini inhliziyo yakho isiba nokuthakatha phakathi? Ngoba ukhalela ukuthi uma wakhe indlela asekhulumeka ngayo ayisekho mnandi. Okunye ongakwazi, asazi noma iyamenelisa yini into ayithola ngokuthi uma wakhe udlule kanjani emhlabeni. Asazi, angithi yebo. Kodwa ngesikhathi thina isitori esiqhubeka, sikwazi ukuqhubeka sixoxe lento exoxa i-TV show ngaleyana umntwana yena olahlekelwe uma wakhe ongabuyi. Wena uthi mdala akanaki impilo yakhe, kwashe kwacima. Hawu, cha niyasabisa guys, hhayi niyasabisa, hhayi niyasabisa nina.